uyamelana nathi. Akekho futhi ongasiphazamisa endleleni yethu. Haleluya. Haleluya. uJehova ungumnini mandla wonke. Bese sizofunda ezosekelwa ile verse la Romans 8 verse 8 sizofunda ku-Exodus 14 ufundeka yena ngale ndlela. Ufundeka ngale ndlela verse 14 Exodus 14 verse 14 uJehova uzakunilwela nothula mina. uJehova wayesethi kuMose ukhalelani kimi na yisho kubantwana bakwa-Israyeli ukuba bahambe. Phakamisa wena induku yakho welule isandla sakho phezu kolwandle ulwahlukanise abantwana bakwa-Israyeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo. Haleluya. uNkulunkulu muhle bazalwane. uNkulunkulu uthembekile. Haleluya. Abantwana bakwa-Israyeli bazalwane angikhona ukubheka ngoba nami ngibheka so lama-specs wami lawa ubadimi. Uyayibona ukuthi angikhona manje kumele ngibheke ngifocuse la ngifunda khona. Uyayibona bazalwane. Yes, haleluya. Ningathi umakhaya wasolo yena abheke phansi angasibheki. Inama-specs wami funeka nami ngibheka bese ngiyawasusa. Hayi nawasusa la kumele ngifocuse la ngifunda khona. Haleluya bazalwane. Ngisafundile ukuthi abantwana baka-Israyeli bavulela ulwandle. Haleluya. Abantwana bakwa-Israyeli mabaphuma eGibhite azange uFaro afune ukuthi baphume eGibhite. Haleluya. Wabalandela uFaro nabantu bakhe nangamahashe wakhe. Haleluya. Haleluya. Amen. uNkulunkulu wabalwela abantwana baka-Israyeli. uFaro asabalandela. uFaro asabagijimisa ukuthi bangaphumi ezweni laseGibhite. Haleluya. uNkulunkulu unguNkulunkulu ongahluleki. unguNkulunkulu osilelayo. Haleluya. Lithi izwi lenkosi masingesabi masime isibindi. Haleluya. Haleluya. Ngubani ongamelana nathi na uma uNkulunkulu engakithi? Ubani ongamelana nathi na? Umzekelo ufuna ukubonisa sona. uNkulunkulu uHana wayengatholi umntwana. Haleluya. uPhenina amhleka. Haleluya. Yaba uNkulunkulu wazibonakalisa kuye uHana. Haleluya. It's because ngoba uNkulunkulu angumhlengi wethu. Haleluya. Ufuna ukubonakalisa futhi esinye isibonelo. uNkulunkulu amuhle. uDaniel waphonswa emphandini wezingwenyana. uNkulunkulu azange avume ukuthi izingwenyana zimuhle. azange avume uNkulunkulu ngoba unguNkulunkulu osithandayo. unguNkulunkulu osinakelelayo. Ngifuna futhi ukuveza omunye umzekelo. Haleluya. uDaniel noShadrach noMeshaki. Haleluya. babakhona esithandweni somlilo. Wabonakala wesine. Wabonakala uNkulunkulu. uNkulunkulu abavikela. uNkulunkulu abaprotecta. Haleluya. uNkulunkulu uthembekile. ulungile. Angimbonanga nje ngaye. Bazalwane uNkulunkulu uSara wayesemdala. uSara noAbraham wayesebabadala bangatholi abantwana. Yebo uNkulunkulu wabenzela umusa. Haleluya. Sibadala nawe ungagivapi. uNkulunkulu kulesi simo obhekane naso. uNkulunkulu
ubalulekile. uNkulunkulu ungumnini mandla wonke. Haleluya. Ubani ongasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu? Ubani ongamelana nathi na uma uNkulunkulu elingakithi? Haleluya. Haleluya. uJesu inkosi. Mina ngimbonile empilweni yami. Ngimbonile uNkulunkulu angenzele kuningi. Ukuthi ngumama ongathandi. Yazi na ukhuluma ezinye izinto abanye bayakhubeka. Uyayibona abazalwane. Ngumama ukuthi ngisondele ngizokuqoqela ukuthi empilweni uhamba njani. Haleluya. uNkulunkulu bemuhle. Lenza umhele. uNkulunkulu bemuhle. Uye udinhle. Haleluya. Uba umhlala angasekho. Amazi nami ukuthi yini ethedinhle ngonothatha license. Ngayibhadala license. Ngisebenza ePhilip Moyo ku-counseling ye-HIV and AIDS. Ngathi dinhle amothatha license. Nama ngazi. Wahamba dinhle thatha license. Udinhle angakabi perfect. Ubabakhe waqala ukugula. Nakagula ubabakhe wathi dinhle thatha level. Abaningi bayazi vele yakamhlanje. It's not power steering. Ijila kanzima. Yambona ngimhlunganana. Futhi hayi khuluphele manje. Khuluphele nakangaka. Wathi dinhle lana igebe lakhona lingeni kahle. Thathe le moto. Uround uyojika ngasema-14 bese ubuye. Enhliziyweni yami phela mina into ngayikhuluma iyenzeka. Enhliziyweni yami ngathi dale vala umlomo wakho. Vala umlomo wakho ungakhulumi. Ngathi Jesu nakubanikela umntana mitrekele. Angenhliziyo ngathi ayiwanda uthi uzokhona la. Akakabi perfect uqeda kuthola license. Wabuya udinhle ngathi wabuya udinhle efake ejardini ngathi wathi ekuseni ngavuka uhamba nabasebenzi. Ngathi Jehova nisi Jehova Jireh. Mntanami Nkosi yami imoto ingale endleleni. Angikhulumi mina. Wathi ngakhuluma into kimi yenzeke. Ngifuna ukunitshela bazalwane. Ungambhekeli umuntu phansi uthi Jesu labo wenza. Haleluya. Wadriver wabuya udinhle wabuya nabasebenzi. Haleluya. Wathi baba ngibuyile. Umhlala wayekhona. Wathi ngazile ukuthi uzobuya. Kuningi bazalwane. Kuningi. Sekashonile bamhlala. Wabukela umfundisi udinhle driver yakrekele. Ayifake ejardini. Ayithi wathi choka. Ngiyabonga bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bazalwane masivula amathuba okufakaza ngosondela ngingakujecta isikhathi. Hallelujah. Sawubona siphinde ngezandla futhi